Haleluya. Kuthula mabele bazalwane bonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Akabongwe uNkulunkulu. Kuthula mabele bazalwane bonke egameni likaJesu. Haleluya. Ngikuthi thoba lokukhulu bazalwane ngicela kuvusela egameni likaJesu. Amen. Vusele abantu abazala bonke. Haleluya. Vusele balingani bami egameni likaJesu. Amen. Jesus. Asande school egameni lenkosi. Haleluya bazalwane. Jesus. Vusele babe, vusele make. Vusele bafundisi. Mayibonge inkosi. Amen. Vusele bobabe, bomake. Bantu labasha inkosi emsani ibusise bazalwane. Amen. Nibingelela nonke bazalwane ngelibito likaKristu Jesu Inkosi. Amen. Ngicela unciphisele mfowethu uphimbo lami ngathi likhulu. Awu amen. Mayibongwe inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wakanxumano sibongo sami. Ngisesemusha ngiyakholwa kuJesu. Ngisindisiwe. Amen. Amen. Ngendelo bazali umusa uNkulunkulu. Haleluya. Angizange bazane sengidalwe ngikholwa. Amen. Amen. Ngaba ngafumana umusa lomkhulu kunabo bonke abantu. Amen. Amen. Ngaphenduka ebuncaneni bami. Ngabanjwa livangeli embuso waNkulunkulu. Amen. Amen. Kwakungasiko baze nehlakanipha kwami kepha kwakungumusa waNkulunkulu. Haleluya. Jesu wangendela lowo musa wangithanda ngingakamati inkosi emseni kusise. Ngiyakwati kubanjwa livangeli ngingaliconsi kahle. Inkosi emseni kusise. Etikhathini lengaphenduka ngato ngangingakakhuli ngalendlela sengingakhona inkosi emseni kusisi so nalifika livangeli empilweni yami ngiyalandzela inkosi emseni kusisi ngilandzela lempilo lesengingene kuyo awu amen bazalwane mind you ngingumuntu longasakhi sono hayi ukuthi ngangoni amen bazalwane ngangona kepha ngangona loku kwebuntwana hayi ukuthi akumfaka umuntu esihogweni kuyamfaka umuntu esihogweni amen bazalwane kepha angisengadali into letinkulu tesono inkosi ayisikelele bazalwane wafika Jesu empilweni yami wayigcwalisa inhliziyo yami nangikhula ngikhula ngelivangeli nembuso waNkulunkulu ngize ngibe ngaka amen bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko amen bazalwane ngokuthi ngibanjwe livangeli kuleta dikhathi letangibamba ngalo inkosi emsayini busisi ngiye ngithi nangixoxa nebafowethu ngithi la sengikhona khona abazalwane la sengikhona khona abafowethu ngisesigabeni la khona sengiva kahle ukuthi ngisesigabeni la khona umuntu labaningi bayaduka amen bazalwane uma impilo yakho impilo yakhe umuntu ingekho kahle Nkosi emsayini ngisesigabeni la khona eh, impilo yami ngingayikhethela kahle inkosi ibusise bazalwane kepha Jesu ngeke ukuthi empilweni yami sekuna Jesu amen bazalwane kunaletinye tintfo lengitiva ticubuka lengekhatsi empilweni yami ngitive ticubuka engingazange sengitive ngaleti tikhatsi lengasindziswa ngayo amen bazalwane ngithi uma ngitiva lengekhatsi empilweni yami lokunye ngikubone ngemehlo ngithi uma ngikubona lokunye ngikuve ngikufile ukuthi ayikhona umuntu unemandla okukwenda lokho amen bazalwane kepha leli vangeli elafika empilweni yami lase selingehlukanisa nako konke ngiye ngithi uma sengihleli ngedwa ngithi uyabona inkosi kuba ungibambanga lapha la bengeke ngisabuya ngithi la ngikhuphuka lapha ekhaya sengiye ekhaya la ngikhona ngibuya khona kunento lesengiyibonile into lesengiyiva la kimi ngithi eish uyabona umuntu weva nabuya mnanzi nabuya abengeke alithathe amen bazalwane angiboni ukuthi bengiyovuma ukulibamba livangeli amen bazalwane kepha ngiyambonga Jesu lowayibona lento ingakafiki ngiyambonga Jesu lowangendela umusa amen bazalwane ngiyacela kungabe mfishane ngizama kuchaza ukuthi angidalwanga ngikholwa nami ngisindisiwe amen bazalwane ngiphendukile ngisaphenduka sono siyangihlasela siyangigijimisa sathana akanakuthula Inkosi emsayibusise. Akathuli sathane ngenxa yokuthi mina ngiyakholwa. Ngigijamisa imihla nemalanga. Incwadi yaGenesis bazalwane chapter number 24 evesini lika 58. Incwadi yeSambulo chapter number 3. Genesis chapter number 28. No, chapter number 24 evesini lika 58. Ngicelele lapho ukuthi angifundisela sibe sesiyathandaza. Genesis chapter number 24. Yes. Babita Rebheka bambuta bathi utawuhamba nayo yini lendvodza? Waphendvula wathi yebo, ngitawuhamba nayo. Okay. Waphendvula wathi yebo, ngitawuhamba nayo. Ngithanda lo mbuto wokuthi utawuhamba nayo yini lendvodza. Waphendvula yena wathi yebo, ngitawuhamba nayo. Sambulo chapter number 3 evesini lekuqala number 2, number 3 na number 4 sithandaze egameni likaJesu. Livi leliya ebandleni laseSadesi. Yebo. Bhalela ingelosi yelibandla laseSadesi uthi nali livi leliphuma kuye lonemimoya yaNkulunkulu lesikhombisa. Etinkanyeti letisikhombisa uthi Ngiyayati imisebenzi yakho. Unelibito lekuthi uyaphila kantsi ufile. Vuka uqaphele, uqinise loko lokusasele lobese kutakufa. Ngobe imisebenzi yakho ngibonile kutsi ayikapheleli ebusweni baNkulunkulu wami. Khumbula ke loko lokwemukele wakuva, ukugcine uphendvuke. Nangabe awuvuki uqaphele, ngitawuta kuwe ngikuthume njengelisela, ngeke usati sikhatsi lenyawufikela ngaso. Noko usenabo bantfu labambalwa lapho eSadesi labangatigqonisi tingubo tabo. Bayawuhamba nami bagqoke letimhlophe ngobe vele bakufanele. Make mfundisi ngicela mama usibongele izwi likaNkulunkulu. Nasentambama babe wethu Baba wethu. Jesu. Siyemukela babe khuluma Baba kwakho wethu. lobusuku. Sihlalele kona babe la ukuthi ukhulume nenhlitiyo yakho phakathi kwethu. Phinza babe ubavumule nenceku yakho lemile phambi kwethu. Etindzebeni temlomo wakhe babe faka lilahle lemlilo. Livi lakho babe sililalele ngamoya kuze babe likhone ukusilungisisa egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Haleluya. Hey ufeni uzoqeda umsebenzi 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 La sifundza khona bazalwane sithola livi laNkulunkulu. Uyabhala Jesu ubhalela libandla laseSadesi. Awu amen. Amen. Ukhuluma nangemagama lathi ngiyayati imisebenzi yakho. Ukhumbule ukuthi sisemvuselelweni. Sivuselela into lebekade ikhona. Amen bazalwane. Uthi ngiyayati imisebenzi yakho. Ngiyibonile futhi imisebenzi yakho. Awu amen bazalwane. Umuntu lonemsebenzi leyatiwako ngaphambili ngumuntu lowake wenta lutho loluthile. Wathi sekalendile labonakala inkosi emsayibusile. Kanti kukhona lomile abuka abuka nomuntu losebendayo. Inkosi emsayibusile. Kwangathi kuleya ndvodza bekadze ibuta ibuka Ruth, imbuka asebenta akothoze. Inkosi ayibusise bazalwane. Ukhuluma nangemagama kokuthi ngiyayati imisebenzi yakho. Futhi le misebenzi yakho ngiyibonile. Ngenxa yemisebenzi wathola ligama lokuthi uyaphila. ulitholanga nje ngaletinye tetinto but leli gama walithola ngemisebenzi lebawuyena ngaleso sikhathi. Hallelujah. Amen. Jesus. Bayibonge. uNkulunkulu bazalwane ufuna ukuthi abantu bafike ezulwini. Mayibongwe inkosi. uNkulunkulu bathandekayo lothanda ukuthi bantu bafike la akhona. Malibongwe Baba. uNkulunkulu lobathahlele ezulwini. Wabona konakala lokusemhlabeni. Wabona emanyala nencithakalo lokwelile emhlabeni. Wahlala watibuta ukuthi ngingenta njani ukuthi ngokuthi labantu babuyele kimi. Amen bazalwane. Nakabuka Jesu wabona uNkulunkulu ngokuthi kumele labantu bafane naye. Kumele labantu bende njengabo. Kude bende la ngikhona. Ngoba umuntu akethi kuNkulunkulu uma angendi njengokwendisa kwaJesu. Malibonge mfana. Wathi nakabuka uNkulunkulu wase uthumela Jesu emhlabeni. Malibonge mfana. Nakathumela Jesu emhlabeni. Jesu utele ukuthi abantu babe nemisebenzi lephilayo. Jesu utele ukuthi abantu emhlabeni bende kahle kude bayofika kuBaba. Haleluya. Mayibonge. Ubambe lokhu ngithinte uNkulunkulu. Naku kwesibili. Ngusathane longafuni ngokuthi abantu bayawufika ezulwini. Ngusathane lofuna ukuthi abantu babhethe nabaphile emhlabeni. Malibongwe Baba. Ngusathane lokwenta ukuthi umuntu nakahamba ahambe kwangasusa ingane iyobonakala ukuthi ihamba kanjani. Ngusathane. Nikhona abathandekayo. Mayibongwe inkosi. Kunanaku ke lokusenhlitweni yami. Inkosi ekusayibusisa. Ngilobona bese sengiyothandaza. Lamagama lathi ngiyayati imisebenzi yami. Jesu uwakhulumela ngathi wakhuluma tukelibandla lase The Rock of Salvation. Kwangazuthi ulibonile ngoba wafika Jesu wakuniketa impendulo sesithembisile. Wayibamba le mpendulo wasuphila ngayo. Inkosi yemsayibuse. Ngoba uNkulunkulu wathanda abantu ukuthi baphile kahle. Wabaniketa umuntu ukuthi abahambela kahle. Ukuthi bayikope nempilo lekumele baphile ngayo. Inkosi emsayibuse. Amen. Laphila live. Ngoba abantu bakwamukela lokhu Jesu akushumayela emhlabeni. Lemukela ibandla. Lamkhona uNkulunkulu. Labanye bathola imisebenzi yabo. Baqhubeka basebenza. Baqhubeka basebenza. Lafika tilimo endleleni. Labanye baqhubeka basebenza. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu bayawufika ezulwini. Mayibonge inkosi. Nakafika uNkulunkulu kubantu akafika Jesu kubantu ubaniketa imisebenzi lekumele bayenze ukuthi bayawufika la kukhona uNkulunkulu. Jesus. Inkosi emsayibusi. Jesu uniketa abantu imisebenzi lekumele baphile ngayo lekumele bayende kude bayawufika la kunaNkulunkulu khona. Mayibongwe inkosi. Laphila live. Kwangathi ngilenye inceke ukhuluma amagama ngokuthi Ngikhuluma ngendaba yaseSwatini. Amen bazalwane. Lithi ithi kwalethwa umqulo kubantu bakaNgwane. Mayibongwe inkosi. Bantu bakaNgwane bawemukela lo mculo. Baphila ngawo. Inkosi emsayinkosi. Amen. Ithi lo bekacabelela lomunye bekahamba ayocela inkomo. Misebenzi le. Mayibongwe inkosi. Lebekathi anyathele lomunye bekafika athi ngiyaxolisa mnakethu ngunyathelile ngenxa yokuthi bemukele umculo. Mayibongwe mfana. Ngifuna ukukhuluma nelibandla lelike laphila impilo yokukholwa. Ngifuna ukukhuluma nelibandla, ngifuna ukukhuluma nomuntu loke waphila kahle. SiJesu uyayazi imisebenzi yakhe. SiJesu uyayazi imisebenzi. Lapha ngale Genesis ngithandaza. Kunale ndvodza iBhayibheli lithi sisebenzi. Isebenzela Abraham. Abraham ukhuluma amagama ngokuthi ngiyacela mntakethu. Ungendela umusa. Ungayithatheli indvodzana yami. Umfati kule tive lesakhelane nayo. Mayibonge. Ngoba letive lesakhelane nayo atiphili lempilo yayo. Atiphili lempilo lefunwa nguNkulunkulu ahleli ezulwini. Kepha ngiyacela ubuyele kuyihlo, ubuyele kubokhokho bethu. La ngavela khona ungithathele khona indodana yami uyithathele umfana. Nange amagama lakhulunywa kule nceke. Yena njengoba bashiwo. Iyakusuka ibuyela la bekade kuhlala khona Abraham. Ikhuluma emagama emisebenzi efuna kuyibona entombadaneni. Ngiyayati imisebenzi yakhe. Nakafika, nayifika le ndvodza nale. Uthi umuntu le ndawo uthi ngiyacela sesesibahle, ngicela unginathise. Angagcini lapho imisebenzi yasibahle. But anathi senanathi tintfo lekuhamba nawo. Inkosi yamsayibuse. Loyo muntu wona imisebenzi lemihle kusho ukuthi uyifanele indvodzana yenkosi yakho. Ngoba le misebenzi lanayo yendlula lena lengiyicabanga. Yayati imisebenzi. Jesus. Nangempela yafika intombazana. Iqhamuka iphethe isigubhu sakhe. Iyowenta umsebenzi. Nayifika ikhe manje. Iyacela indvodza ithi ngicela unginathise. Amen bazalwane. Jesus. Ithi mayicela Rebecca sesi lo wena lokhu lokushiwo nendvodza mayikhuleka ngoba ikhuleka kuNkulunkulu. Mayibonge. Yayazi imisebenzi. Yayazi imisebenzi yakhe. Rebecca nakenda wenta konke lokhu lendvodza leyikushiya. Ngoba Rebecca wenta umsebenzi lomuhle waze wenda lona bekathabekelwe wona. Le ndvodza yase ithi lona ufanele indvodzana yenkosi yakhe. Inkosi yamsa inkosi. Wathathwa yagijima ekhaya intombazana. Babona lokho labakubonayo. Bathi iphi le ndvodza wabuya wayilanza yangena. Yangena ekhaya. Wasekhuluma nami emagama. Yathi le ndvodza sengiyahamba ngibuyele ekhaya. Lo hamba ngoba ngilandzela Jesu nakehle emhlabeni washiya libandla uNkulunkulu wami usinde uthi ngiyahamba ngiye lapha lesisebenzi ufuna sibuyele enkosini yaso uNkulunkulu uthanda ukuthi bonke abantu bafinyelele ezulwini uNkulunkulu ufuna ukuthi bantu bafike lapha khona lalela Rebecca uyasebenza usebenze kahle Rebecca imisebenzi yakhe yamenta ukuthi afaneleke kuba ngumuntu endodana yenkosi ngenxa yemisebenzi yakhe sewuyabutwa ke Rebecca Kwekuthi utawuhamba nayo yini lendvodza? Uthi Rebecca yebo ngitawuhamba nayo. Kanti kuqale nakakhuluma amagama Rebecca. Ukhuluma imisebenzi yakhe ukuthi ufanele ekhaya. Hallelujah. Kanti ukuba phendule ngokuthi wena uyahamba. Imisebenzi yakhe imkhulumele. Hallelujah. Naku lokwentekile ebandleni likaNkulunkulu. Lafike lakhethwa njengamakoti. Lahlekwa make mashini. Baba nelilukuluku. Eh Nkosi yami Jesu. Baba nelilukuluku lebona imisebenzi kaNkulunkulu. Labanye ngiyibona abo bavuka ekuseni bayawukhuleka bathi baba esibusela libandla imisebenzi yabo. Ngoba bemukela umsebenzi kaNkulunkulu. Benta umsebenzi wenkosi. Safika sitha lelelithi mina ngafuni ukuthi abantu bayofika ezulwini. Ngoba landzela ngemuva. Ngoba phela nangabe uNkulunkulu abuka naSathane uyabuka. Alibongwe ibaba. NaSathane uhleli la ahleli khona uyabuka. Ubuka ukuthi lingane ngingamuyisa kanjani. Ngingamyekelisa kanjani umsebenzi la wendawo. Labanye lalela Nkosi yami. Labanye bayekeliswa kuyesontweni. Bangena phakathi esontweni bathi imisebenzi babebethe. Ngoba ngalesikhathi basebenza bathola ligama lokuthi bayaphila. Ningive kahle bazalwane. Leli gama vele baphila nje. Njengoba baphila Bemukeliswa ligama lokuthi vele bayaphila ngoba bayaphila. Bayayiphila le mpilo. Safika sithi. Sithola bo-Adam na-Eva. Simini yase-Edeni. Abuta make mashele. Ushilo yini uNkulunkulu? Ushilo yini uNkulunkulu? Akakumuki umsebenzi ngalokubonakalayo. Kepha ukuqhamukela ke ngenxa yokuthi ufuna ukumuka umsebenzi. Make masheleva wathi yebo ushilo. Awu mayibongwe inkosi. Asilalela. Bekungasiko ukuthi utawufa. Bekabona ukuthi ndawufana naye. Ah, wasuka make mashela. Wathi hawu, ngani ndawufana naye. Wadla. Langasuka ligama lekokuthi uyaphila. Langasuka ligama lekokuthi uyakholwa. Langasuka nje. Langasuka igama lekokuthi ungumzalwane. Langasuka igama lekokuthi you are a pastor. Jesus. Langasuka igama lekokuthi ungumake mfundisi. Njalo manje noma noma kusasa ungawa nangikubona ngihlangana nawe endleleni ngawusuka ngithi manje mfundisi langasuki lelo gama sewuyafika uNkulunkulu ebandleni lase-The Rock of Salvation ngiyayazi imisebenzi yakho futhi ngiyibonile ukuthi uneligama lokuthi uyaphila kanti sewufile hhayi ukuthi udala ufile uphila wena uvuselele uphila wena uthandaza wena umkhona nesiminya uNkulunkulu wena namuhla usakane ligama ngoba thina sibona sibona ngemehlo sithi ngeke usolo iyathandaza kanti uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomuntu uthi nomuntu usele leligama namuhla bathi solo bathi pastor wathi inceku yenkosi akusena bunceku nhlitweni yakhe egcwele emanyana nhlitweni yakhe egcwele konaka bandla likaNkulunkulu babe ufuna abantu baphile kahle kude bayofika ezulwini Rebecca ukhonile kuba ngumkendvodzana yenkosi ngenxa yemisebenzi yakhe hayi ngenxa yeligama lokuthi ah ngiyabonga Jesu hayi ngenxa yeligama lelithi wakakhokho kwaAbraham ngoba likhona lelo gama lekuthi ngiyakholwa mina ngisindisiwe alisuki bazalwane ngoba yake yathi inceka uNkulunkulu sime ngala sibhekele ikhona abantu abasha yathi umuntu lomusha ngendlela elicili ngakhona angikabanjwa yena akoni ikhona abazalwane ungakafiki la lindane simbamba khona ngokuthi uyajola akajoli yena nje akajoli Thina solo sithi lindane ngomshumayeli uyakhona usindile. Hayi usiyami. Batamxosha. Angafiki la khona simbamba khona. Yena kuye kuleli gama lokuthi uyaphila. Ngoba bazalwane lokufa lengikhuluma ngako. Akusikona ukuthi sifike sikufake ebhokisini. Ngiloko ukuthi kusasa mayingaveli inkodana yenkosi. Tawuhamba na. Rebecca utawuhamba naye yini akungeni igama akungeni amagama lokuthi mina ngithi ngisindisile bathi kungena imisebenzi lekufakazela ukuthi usindisile ayakhi imisebenzi yakho ayakhi imisebenzi ayakhi imisebenzi uNkulunkulu uvusa lemvuselelo ufuna kuphenya khona la akhiphe labanye babomake khona la uthi suka oh Jesus mayibonge inkosi ufuna kukhipha lelinye lelinceku khona la ukuthi akukholwa ngeligama akukholwa ngemlomo athi kunemisebenzi ukuthi ngisindisiwe nceku mayingena kunemisebenzi noma ule noma ule ngaphandle kunemsebenzi ungasali ngeligama ukuze sontweni nabantu ukuthi ngiyaphila bangathi ukuthi ngiyakholwa bathi kunemsebenzi noma siphumile uneligama lokuthi uyaphila kanti sewufile cela siyothandaza yayati imisebenzi yakho uNkulunkulu okhuluma lamagama yayati imisebenzi yakho. Lento ayibukwa ngumfundisi. Umfundisi ubuka ngalamehlo lenginawo nami. Oh Jesus, mayibongwe inkosi. Umfundisi uthi nakeme la abone ukuthi make nkabinze uyafakaza. Make nkabinze uyathandaza ngathi akathandazi. Malibongwe mfana. Bese simakha sithi uyaphila make nkabinze. Kanti Jesu iBhayibheli lithi uhlola inhlitiyo. Endluleni ngale kwenhlitiyo. Ahlolele sekujuleni kwakhe. Ukuthi vele lo muntu kumfanele. Ngoba bazalwane thina sikhwalifayana but uNkulunkulu ukhwalifayisa abantu. Yayazi imisebenzi yakho. Uneligama lokuthi uyaphila. Lalela. Nangu lo mbuto lengicela kuthandazela. Njengoba uphila ngale ndlela lophila ngakho. Njengoba kwenteka ngale ndlela wena ngakho. Utawuhamba nayo yini le ndoda? Leli gama lelithi yebo akungabi ngiyebo ngemlomo but akube kunemsebenzi layifunayo uNkulunkulu. Uthi Jesu vuka uqaphele uqinise lokho lebekusasele hayi ukuthi ubhetha all together awuphethi wena kukhona lokusele lengifuna lethi ngokuze uqinise kona bese sewuyalungisa ubuyele emva nangabe ukhweshile ngoba ngiyayazi imisebenzi ngathi lokuhle ngawe ngiwathi usakhuleka usathandaza cela siyothandaza awuhamba nayo yini futhi Akuyi bantu labathi kepha kuya bantu abanemisebenzi lemihle. Mzalwane ungalahli, ngalahli wena. Siyabonga uNkulunkulu wethu osezulwini. Siyabonga ngoyingcwele emkhathasini wethu. Siyabonga ngonyama yomndeni kaJuda. Siyabonga babemezwi yakho enamandla. Qhubeka babe nasebusuku. Siyakunikela, siyakudlala. Sivuma abe ulungisisiswa nguwe. Ngoba ukhulumile. wakhe. Nkulunkulu wethu lophilako nasebusuku.